uPheni usekhona wadilika kwithimba leMarch and March ngokuqhamukela ezindabeni zase-Eastern Cape. Kanti udumo lwe-trend kaMakabule yangomhla ka-2 ngoLwesine isibuyile. SA News with TK Zuma. Simbingelele sinamukele ezindabeni SA News with TK Zuma ezithatha uhlangothi sangonayi. uPheni usekhona wadilika kwithimba leMarch and March alisola ngokuqhamukela ezintweni zase-Eastern Cape elingahlangene nazo. Uzokhumbula ukuthi ithimba leMarch and March imbukele ukuthi ngempela sonto like lasuka kwaZulu lanikele Eastern Cape beyozwakalisa ilaka labo ngabo kufika abakuleli ngokungemthetho. Khona kuleyo mbhiyozo kuke kwathi ukuthintathinteka kwaxoxaxoxeka nje kancane nomunye waseNigeria Pheni uganunwa ukuthi lo mlisa akusiyena waseNigeria kodwa owaseGiyani. Futhi uthe mayiqhubeka wathi lo mlisa uyishangane uma kuthintwa amashangane kuthintwa yena uqobo and uthi uma niqhubeka ngempela nenza njena usongile wathi one day is one day ngoba kahle uZulu uyampromota. Siyacabanga ukuthi ubeqonda ukuthi uyamprovoka nanto indaba lakhe. Ningeke yonke into niwisela kithi. Lo muntu namshaya lo mfana weseGiyani is not Nigerian. Nisuka nizwe kusutha niye Eastern Cape. That fight is for Xhosa people and it's not for Shangani. Singena kuphi thina lapha? Nesijwayela manje, nesijwayela. One day is one day. Ni business promoter. One day is one day. Don't play with my people. I'm a Shangani. My hlanyela, my tolobela. If you don't have any song, shut up your mouth. Hands off from us. Mbukeli asizibambe lapho ke ezamanje phinde futhi usihlangabeze ngokuzayo izindaba ze-SA News zithatha uhlangothi. SA News with TK Zuma.